Linda Mfekayi cha sila kaMkhize kwaShikishela namhlanje lapha esizweni sakithi eMtubatuba besihamba ngalo lolo hlelo lwama school shoes lokunikela ngezicathulo einganeni ezifundayo kodwa zingenazi izicathulo la ekhaya ke sifike sashiya izicathulo sashiya nama uniform sashiya negrosa njengoba siqalile senza nakwabanye so yilo ke ikhaya leli umama uhlala nabantwana bakhe amadodakazi awu2 nomzukulu bahlala nje kule ndlu le so ilokho ke nangulinda Mfekayi uma Mfekayi lento ngayiqala on TikTok ngendaba yokuthi ngicela abantu ba donate imali ukuze ngithenge izicathulo ezi100 ngihambe nginikele kubantu einganeni ezinganazi izicathulo zesikole so banikela abantu imali yaze yadlula zadlula izicathulo ku100 zabheka ku200 so ke ngase ngidecide ukuthi mase ngiqala kungabi izicathulo kuphela sikwazi ukuthi nama uniform masifika ekhaya kuthola izicathulo awunazo sikunike izicathulo uzosala nestress samasokisi isketi kanjalo ngase ngithi ngoba ikhona imali nakuyona yami yabantu baka TikTok sekungene nabaka Facebook ngcono ukuthi ke ngikwenza ukuthi ngithenge so ke nawe ke ube naleyo ndlandla ukuthi ukulaba esisakwazi ukubathengela iuniform ephelele sithengile ke uniform usisitshelile iuniform yakho sithengile iuniform nazi nezicathulo zesikole amathafisi ya uthayi kulungile ngizonikeza usisi uNondlandla imali bazokuthengela baphathisane ufike la ekhaya ya so siye sithandeke ukuthi masisuke njengokuthi umuntu sizomvakashela ekhaya siphathe nama tea bags etiye so izinto ezikamake lezi ntwanyana ezincane zokuthi nisale niphuza itiye ekhaya ewona amandla ngabe sisenza okukhulu manje ke ngoba nathi sisuke sihlephula kule mali yezicathulo bese sithi cha ngeke sithi sesifikile ekhaya singabe sisaphatha ngisho okuncane ufundeke ntombi ngoba thina njengoba sizama lokho nje sizamela nini ukuthi at least ngoba kuthiwa mhlawumbe umzali kunzima ukuthi akuthengele iuniform sikhona thina sokuthengela iuniform endleleni mawubona ukuthi uyaxakeka nangosisi ukhona kubalekile ukuthi umtshele ukuthi hey ngiyaxakeka la naye mekhala kuthina ngoba usisi yena ukhulume nami ukuthi kulolu hlelo lwakho Mfekayi ngiyafisa ukuthi ungawukhohle umndeni wami ongapha kaShikishela sasenza isikhathi